Noma kanjani ukuthi nje umuntu nje ashade wesifazane, owesilisa nawe uyashada. Yebo mkhulu. Nakho-ke ke ke kwezomsebenzi wendodakazi yale ekhaya kuyenziwa kuhle impela kuhle. Hawu, ukuthi mhlawumbe ekuseni kusa mhlawumbe wena uzovuka kakhulu uyinsizwa yakwabo nawe ujahe ukuyephuzela kuqala bengakaphuzi abanye ukuze uthole. Yebo. Hawu, vele uvuke umbhemu ushone khona lapha kulo muzi lo kuthiwa kuhlatshwa khona. Yebo. Hawu, uqhamuke lapha esangweni bathi batshele basho bekhuluma nje bebodwa bathi nangoke. Yebo. Nangoke, nangoke umkhonyana. Batshela le ntombazane le kade ayenze lo msebenzi bathi nangoke Nangu umkhwenyana, yebo. Nangu umkhonyana. Nangoke umkhwenyana wakho-ke. Ashangene lo mbhemu, insizwa ingene.